Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethula zinabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. There's no drug cartel that I'm linked to. There's none. And I've never acted in support, directly or indirectly, of any drug cartel. Ungqongqoshe wamaphoyisa osahlabe ikhefu uSenzo Mchunu usekuphikile ukuthi wakhipha umyalelo wokuvala ithimba eliphenya igameko zokubulawa kosombusazwe KwaZulu-Natal ngoba ayevikela iqembu elishushumbisa idakamizwa. Dawu drove to Katiso's place and then they were together picking up at the same tower at Katiso's place. Shortly, they didn't even take some time. Namhlanje ikhomishana eholwa ijaji eselathatha umhlalaphansi umbuyiseli Madlanga ibilalele ubufakazi esithe mayelana nokubulawa kanjiniyela uArmand Swart nokuyitulo okusola ukuthi lacitshwa uKatiso KT Mulife oswanda kekhululwa ngebheyili. Inkantolo ephakeme yasePitoli isilalele lowo owabe umengameli wezwe ophinde abe ngumholi weMKP uJacob Zuma yamiyalela ukuba akhokhe isamba seyigidi eziwu-28.9 nokuyimali yabakhokhintela ekhokhelwe abameli bakhe ecaleni lakhe lenkohlakalo. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa enizethu lo noxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane elimhlophe qwa. Ake sibone ke mbukeli ukuthi namhlanje kusihlwa ngiphathele ziphi. Ungqongqoshe wamaphoyisa osahlabe ikhefu uSenzo Mchunu usekuphikile ukuthi wakhipha umyalelo wokuvala ithimba eliphenya igameko zokubulawa kosombusazwe KwaZulu-Natal ngoba ayevikela iqembu elishushumbisa idakamizwa. Umchunu usonga usuku lwesine lokwethula ubufakazi. Ake sisicoshe bukhoma ke mbukeli lesiscawu. At the very least, be wary, be careful, because 75–80% of this stuff is not true. It was just for information, not to use it to weigh what I considered. It was not. It was just to be available. Yeah. And I spoke at length about these people that I spoke about. But I also, as you remember, Senior Council, the issues of budget, of structure. So I wouldn't want Mary DeHaas and Patricia Mashale to be the only reasons for the directives, because that's not the case. Then, just in relation to the appointment procedure of Nkabinde, he would have been, well, you were the Minister of Public Service and Administration, so you should be well aware of these procedures. But the appointment would be in terms of Section 9, which relates to executive appointments, and read together with the regulations 65 and 66. And the point about that is that when it comes to executive appointments, Chief of Staff, they have to be advertised openly or publicly. But there is some procedure. You appoint the panel, the executive authority appoints the panel and makes the decision. And a contract is then concluded, but not for longer than 3 years. That's what the regulations say. But the point is, a Chief of Staff would be the ultimate person in your office that you must trust, isn't it? Yes. So there's still a gap for me in your disclosure about whether you knew Nkabinde, whom you met 2017 when he came to your place with McBride. We also know that by the way, that Nkabinde brought Lieutenant General Mkhwanazi to your house when you were the Minister of Water and Sanitation. Brought him to your house. So he is a bit more of a comrade, is it? He's an associate? No, firstly, I wouldn't put it the way you're putting it, that he I'm asking? That he brought General Mkhwanazi, because that has a different connotation.
I think I said I take it that they had a discussion on their own. They agreed that they would come and would have a chat. So it was mutual consensus among the two of them. It would have been. By the time they spoke to me, I took it for granted that they would have spoken. They know better what happened before they came. And so what was the question, Senior Counsel, on that? Namhlanje ikhomishana eholwa ijaji yeselathatha umhlalaphansi uMbuyiseli Madlanga ibilalele ubufakazi esithe mayelana nokubulawa kanjiniyela uArmand Swart nokuyitulo okusolwa ukuthi lacitshwa uKatiso KT Molefe osanda kukhululwa ngebheyili. Uwitness B ongomunye wabaseshi becala eliphathelene nokubulawa kanjiniyela wenkampani QTech uArmand Swart uqhubeka lapho begcine khona iphoyisa witness A ekhanyisela ikhomishana ngokuyamaniseka kasomabhizinisi uKatiso Molefe kanye nowayiphoyisa laboshwa uMichael Pulitau ezinsolweni zecala lokubulawa kaSwart owashawa ngezidlava ezingaphezu kwama-20 ngasekupheleni kaMbasa ngonyaka owedlule nokwakuhlobene namathenda akwa-Transnet. Subsequently, Armand was killed on the 17th, but there's things that happened in between. We see Katiso sending a name and a number of the intended, supposedly they thought it was a whistleblower, but let me just say of the employee from the QTech, he sent it to Tau. Uchazele isithangami sekhomishana ngesehlakalo sokwesatshiswa kwabo abahlangabezana nasenkantolo mhla kuvela uMichael Pulitau noMusa Kekana abathathwa njengabashomene kakhulu noKT Molefe. After the court, when we have to disperse now, I've noted that most of the people that were at court now, we were all out in front of the court, but we were standing like not far from each other, still briefing with each other. I was briefing with my colleagues. They were standing just there looking at us. And I've noted, and I told my colleagues to say, you know what, those people, I feel like they want to see which car are we going to ride in. I don't feel comfortable going to the car. Amaphoyisa ngofakazi uwitness A nowitness B abafihiwe ngenxa yobucayi bezithulo zabo bagcinwe endaweni engaziwa umuntu lapho beqashwe khona ubusuku nemini. Uwitness B uzoqhubeka nobufakazi bakhe kusasa ngaphambi kokuthi kubizwe owesithathu ozoba nguwitness C. Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa usohlelweni lokuqinisa ubudlelwane bezombusazwe nokuhwebelana namazwe aseningizimu nezwekazi iAsia. Uhambo lukaMengameli uRamaphosa liqale kwelase-Indonesia nokuyizwe lesithathu ngobukhulu eAsia kwahwebelana neningizimu Afrika. I took time to congratulate Indonesia on the commemoration of the 70th anniversary of the historic Bandung Asia-Africa Conference of 1955, where the South African people were represented by two great leaders of our country. Qinisa kobudlelwane bokuhwebelana kanye nenhlelo zokutshalwa kwemali iwona amaphuzu aseqhulwini kulolu uhambo likaMengameli wezwe. We had a good discussion today concerning our bilateral relations. In the economic field, our trade has increased significantly in the past 5 years. I'm particularly pleased that today we have Indonesia as the latest or newest member of the BRICS family. During our discussions, we affirmed the importance of expanding and broadening bilateral relations on both political and economic fronts. Umengameli Ramaphosa uzokudlulela eVietnam kusasa.
Lawo owabe engumengameli wakuleli uJacob Zuma usayalelwe ukuthi akhokhe imali elinganiselwa ku-28.9 wegidi zamarandi eyasetshenziswa umbuso ukukhokhela indleko zakhe zomthetho ezihlobene necala lesivumelwano sokuthenga kwezikhali ngeminyaka yama-90s. Inkantolo ephakeme yaseGauteng esePitoli iyalele uZuma ukuthi akhokhele imali kanye nenzalo yayo yeminyaka engaphezulu kwengama-20 zingakapheli insuku ezingama-60. Uma kuZuma ehluleka ukukhokha le mali kuzobe sekushaqwa impahla yakhe kanye nemali yomhlalaphansi. Kusenjalo inkantolo ivune isicelo seqembu iDemocratic Alliance malungana ke nodaba lwenzalo njengoba leli qembu lifuna ukuthi inzalo yezindleko ithathwe emalini yomhlalaphansi kaZuma. Mbukelisi sathi qu eyitolo kanti uma ngabe sibuye sokuphathela uWT. This is not normal. Siyaqala ukuyibona lento lena. And thina we are the calmest community ever. Ilungu lekomiti lemeya elibhekele ezokuhlaliswa kwabantu eGoli umlungisi Mabaso ubehola umsebenzi wokudilizwa kwemjondolo yabo kufika okuthiwa yakhiwe ngokungemthetho eDenver eGoli. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Ungqongqoshe wamaphoyisa usahlaba ikhefu uSenzomchunu sekuphikile ukuthi wakhipha umyalelo wokuvala ithimba eliphenya igameko zokubulawa kosombusazwe KwaZulu-Natal ngoba ayevikela iqembu elishushumisa idakamizwa. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi ndaba zatholakala ku-SABC Plus kanjalo naku-SABC Lihigh. Okufuneka nje wena ukwenza ukuthi ungene kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba kanjalo nalapha ya ku-YouTube. Amaphoyisa athi aseyithendeni zabasolwa abathathu ababandakanyeka esigamekweni sokudutshulwa kubulawe amabhunga amabili eWestbury eGoli. Ezinye izisulu ezinhlanu zalesi sigameko ziphuthunyiswe esibhedlela. Uze wachiphiza ingembezi ugogo wezinye zezisulu ezibandakanyeka esigamekweni besenzeka izolo. Uthi lento ebenzeka imbedumehlwana uyoyixoxela amagwaba bechobana. I saw all the boys lying on the stoop, all of them were shot. It was so disgusting. It was so traumatizing. I didn't know what to do. I had to stop the cars in the street to assist us to take the children to the hospital. Osinde ngokulambisa kule ngozi uthi akazi ngempela ukuthi kube yini isisusa sodungunyane. Uthi naye uzwe ukuqhuma isibhamu maqede kwalala uyaca. Yena udubuleke endlebeni kwaba ukusinda kwakhe. My two friends were shot dead. The other 4 is still in hospital. They discharged me. Still got a bullet in my ear. Yeah. Ekhuluma namaziko eindaba ehlukene umkhuzo wamaphoyisa kuzwelenko uJenene ufane Masimula usigceke kakhulu lesigameko wathi amaphoyisa aseyithendeni zabasolo. We do have some traces which we are following, and there are those behind the scenes assisting us from the community, but we are calling more to come and assist us in tracing this youth so that we can bring them. So I can't really say we will make an arrest in the next hour or today, but surely we, as I said, we know who we are looking for, and we do have some traces that we are currently following. Bekuphithizela amaveni kule ndawo amaphoyisa ehlome ezingovolo engasinisi mahleza kuzoqashwa igameko zodungunyane eziqubukela eWestbury. Le ndawo ikhahlanyezwa kakhulu amaqembu eGelekeqe kanti amaphoyisa asezajuba ithimba elikhethekile elilwa nalezi igilamkhuba i-anti-gang unit. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umbuso ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uthi kukhona ukushayisana kobufakazi bomsolo oqala kuleli cala umuzi Sibiya. Lokho kuhlobene nabantu abathi babe yingxenye yamaphoyisa okusola ukuthi amshaya. Umsolo wokuqala umuzi Sibiya umile kwelokuthi wawabona amanye amaphoyisa amshaya kodwa umbuso umbuza ukuthi wawabona kanjani uma kuukuthi ayezifihlile. How were you able to identify that the person, as you put it, the person who picked you up with the handcuffs is Constable Munaring? Umuntu mayifala ama-paragraphs wafake ebusweni ukuthi ungamboni ubuso mara umzimba wakhe isimo somzimba wakhe umuntu wendlela akhiwe ngayo uyakwazi ukumbona ukuthi lo
yilo yamuntu owayefaka iparagraph ngalelanga sesewuye lo njengomshushisi nje owayefake imask sifike eBosberg ngakwazi ungamboni ukuthi ubani safika ePambridge mari ngoba sesila ngisakhona ukubona la mshushisi lokhu kuwuye lokusamba naye noma ayifake imask ngalelanga ngiqala ukumbona. Ubuzwe ngalokho kwake kwasho ummeli wakhe phambilini. Now if someone was to tell this court that they sprayed that plastic with pepper spray, that the plastic was laced with pepper spray, what would your comment be? Noma ngingakusho ngendlela wawunuka ngayo ngoba ngibonanga ngangacabanga ukuthi mhlawumbe pepper spray mari wona wawunuka ngendlela engajwayelekile kunoku plastic. Icala liyaqhubeka kusasa. Ilungu lekomiti lemeya elibhekele ezokuhlaliswa kwabantu eGoli umlungisi Mabaso ubehola umsebenzi ukudilizwa kwemjondolo yabo kufika okuthiwa yakhiwe ngokungemthetho eDenver eGoli. uMabaso uthi umnyango awukwazi ukuyofuna enye indawo okuzokwakhiwa kuyo ekubeni kunabantu bokufika kuleli abakhe kule ndawo ngokungemthetho. Uqhube wathi umnyango uzimisele ukuthuthukisa le ndawo ukuze ibe sezingeni lokuhlala abantu. Asikwazi ukuyofuna enye indawo sisipenda imali sithenga indawo lezi esingenazo eJohannesburg ngesimanga sokuthi kunestructure engekho emthethweni kufuneka siyikhiphe kuvuleke ibase ukuze sikwazi ukusebenza. So kuyasiza ke thina ukuthi sibe on the ground ukuthi sikwazi ukudila nobugebengu obukhona ngaphakathi kuma informal settlements ukuze siphephise impilo zabantu nokuthi futhi siphinde sisusele emkhukhu emendleleni yokuthi sikwazi ukuthuthukisa impilo zabantu ngoba kubalekile kithi ukuthi uma informal settlements esikhethile ukuthi lena sizokwazi ukuthi sifake ama services kuyo kufuneka sikwazi ukwenza lo msebenzi lo noma yini emendleleni yethu sikwazi ukuthi sisuse sidile nayo ukuze sikwazi ukuvuleka ibase. Izakhamuzi ezihlala kule mjondolo zithi azenene ngesisenzo. We deeply hurt. This is not normal. Siyaqala ukuyibona lento lena. And thina we are the calmest community ever. You know, you see what's happening? uMabaso uphethe ngelokuthi basazobhekisisa nabanye abantu abahlala kule ndawo ngokungemthetho ukuze bezokwazi ukubakhipha bese behlalise labo abasohlwini ababhalisela izindlu. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi usememezele ukuhlakazwa nokuqeqeshwa kwabusha kophiko lonogada olwasungulwa ngenhloso yokulwisana nobugebengu nobelaziwa ngokuthi amapanyaza. Iningi lamalungu alolu phiko oludume kakhulu ngelamapanyaza obelusungulwe ukulwisana nobugebengu azoqeqeshwa ngokugcwele bese efakwa ngaphansi kophiko lwamaphoyisa omgwaqo eGauteng. Abanye bazofakwa ezinhlakeni zokuphepha nokugcinwa komthetho komasipala abahlukene naseminyangweni ethile kahulumeni. The wardens will cease to exist in their current format. This will be done in a phased approach. They will now be repurposed to be part of the Gauteng Traffic Police and Special Law Enforcement Unit SLEU and other strategic security partners that will work with them. Esithangamini sekomiti lesikhashana lasePhalamende esiqhubeka eKapa udaba ngokusungulwa kololu phiko lisanda kuba sesithebeni nokungatshazwa kobuqotho balo. Undunankulu Lesufi umile kwelokuthi uphiko lwasungulwa ngokugunyazwa ngongqongqoshe zobulungiswa uRonald Lamola. To grant this traffic wardens legal authority, the provincial government evoked Section 334 of the Criminal Procedure Act, and this section authorizes the Minister of Justice to designate specific officials as peace officers. Accordingly, the province requested the Minister of Justice and Correctional Services to appoint the crime prevention wardens as peace officers in line with this act. Undunankulu Lesufi uthi sehlakalo sakamumva sokudutshulwa kwabantu eWestbury siqhamisa ukubaluleka kokwandiswa kwezinhlaka zokuphepha eGauteng. Nginibengele babukele emakhaya mphela nginamukele besimo sezulu sanamhlanje kwesihlwa ke sibhekisime kanjani uzoqaphela nje mukele liphengile ke nje izulu masibheke nje kakhulukazi kuzo zonke ke nje ifundazwe zaseNingizimu Afrika kepha singaqaphela nje silindeleke nje leya nkungu ke khasa phansi lindelekile nje kakhulukazi empela masibheke nje khona ke laphana ke eWestern Cape kanti kusasa ngaphinde futhi sikulindele nje kube zibe khona ke le amathutshana emvula thamba nje yaqiniseke nje kakhulukazi empela masibheke nje khona ke sifundazweni Eastern Cape.
kanti ke kusasa isixwayiso sethu ke siphuma lapha kwa South African Weather Service simi kanje zoqaphela kanje mbukeli khona ke lo amoya kuvunguza ngamandla ongadala wona ke nje umlilo uthanda bawusho iqinise nje ikakhulukazi ngempela masibheke nje khona ke esifundazweni iEastern Cape yana kanjalo esifundazweni iWestern Cape uyanjalo ke nakhona ke esifundazweni iNorthern Cape kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihlwa kwakhulukazi ngempela masibheke nje khona ke eKapa lodumo ngasho nje ukuthi liyabanda limi nje ku14 kanti lisana ukuthi nje lishiseke namhlanje ebusuku eAppington singalindela nje u20 lishise njalo ke nakhona ke masibheke nje khona ke lapha ke eMusina singalindela nje u15 kanti ke eGolimi nje ku11 masibheke nje khona ke Richards Bay liyashisa ngo15 shisa njalo ke nakhona ke eThekwini singalindela nje u16 masibheke nje khona ke Gqeberha namhlanje ebusuku lisashisa ngo15 kanti eGeorge limi nje ku15 kanti kusasa ngasho nje ukuthi lifudumele ke nje izulu masibheke nje khona ke eKapa lodumo limi nje ku22 liyashisa ke Appington limi nje ku34 masibheke nje khona ke eGoli koSoweto kwaNdonga ziyaduma ngasho nje ukuthi liyashisa ngo27 shisa njalo ke nakhona ke Musina singalindela nje u32 kanti ke eMelo limi nje ku26 kanti masibheke nje khona ke Mnambithi lisashisa nje ngo31 shisa njalo ke nakhona masibheke nje khona ke lapha ke eRichards Bay limi nje ku32 mobheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi liyashisa ngo29 shisa njalo ke nakhona ke Gqeberha singalindela nje u27 kanti ke nje eGeorge limi nje ku22 isibeka lapho ke simo sezulu namhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli usale kahle.